Manje usho. Asenza kanjani lama drugs? Ayabona lama drugs ngobiza nge Valentines drug. Valentines drug. Wabiza kanjani? Shutha wahlukanga kunelapho pushing. Nabona leli lenza ukuthi umuntu wakho akuthanda hlezi acabanga ngawe. Yabo njengoba kuza ne Valentines ukuthengela nama-gifts. Yo, sounds dangerous. Manje lisebenza kumajita kakhulu. Isebenza konke. Manje leli limhlophe lona? Leli mhlophe nalo liyakuyenza ukuthi akuthande mara likenza ukuthi ungavumi noma kucela izinto. Mawusoft ube nenkani. Abanga ngaleli emhlophe umuntu ofela olwandle lana. Ngithanda leli pink mina. Yazini, asambe sotshela amajita ngawo lawo. Sonika amajita lama-drugs asidayisela. Uyawuthemba lamajita wakho? Awasokolisa busoft lana sana. Okay, so. Angize ngebhizinisi elishashayo uzosifakela imali eningayo. Sizosebenza ngamajita. Nomjito uyiwana kekho manje mara anye abathembi izinja zegame zasishaya isiponsor. Upusipha. Alright ke lana ke lana mfethu sizodayisa ama-sweet Valentine ne. Mara uzamzo explain yonke into. Okay, lawa yiwo lama drugs lawo, lama sweet lawo complete abasho. Nje yini special ngalama drugs? Yabona shuthi leli pink lezi umuntu wakho ukuthi akuthanda ucabange ngawe. Shuthi yabona leli pink lezi uthi akuphe nemali njengoba uzi Valentine thengela nama-gifts. Manje limhlophe lo indaba yamzona ukukhuluma. Leli limhlophe nalo liyakwenza ukuthi umuntu wakho akuthande. Mara limenza ukuthi angafuni izinto eziningi kubo. Manje lamaswidi lawo asebenza kubani? Senza kiphi gender kahle? Asebenza kuwonke umuntu. Leli mhlophe leli angathi ngizalithanda. Batshela ama-side effects. Ama-side effects? Nina ngathi ngizosibulala nini? Ama-side effects wala ukuthi uyafind out ukuthi umuntu wakho ukuthi umuntu wakho uyakuchithela noma uthanda ngampela. Bama ngabe uloyal. Awuzochubeka kuthanda. Manje awusho. Lo shu nakho lamaswidi la ahlala isikhathi esingakanani ku-system yomuntu? Ahlala for 3 days. Awuze nje 3 days yonke of unfiltered love nje. Yake mina nami nesitoko mina ngiphushe le mpahla ukusebenza. Azini ngamahlamisela ngesitoko yabo. Amshele la. Ngisheshisele. Siyabula. Angicela ngisheshisele ngifuna imali. Hey, you right? Yeah, Kishab. Ish, now it's like a hard to go pretend. Then you pretend ngesithanda sami. Hayi bo, why ngibiza kalatu lapho la? Ngakhohlwa ukuthi mina nazi ngisa break up. Ngathi simise kancane ngakubona mina sohamba nabanye abafana. I can explain. Asikho isidingo ngalithola iqiniso ukuthi ubhuti wakho beyasethi benze operation takes into away from cool cat. So how would you want Israel? No. Why? Cause so utseba ka siyemo sakhe. Ngizimbuza mina. No sweet. Beyasande. Ria guy. Ngizimbuza mina asande. Sokuthanda ngokuphelele Komo ngizithumele Omalume bakukhokhele Yathemba uzimisele Sokuthanda ngokuphelele Inkomo ngizithumele Sekubaleya ngikwazi. Okay, go on limazi. Bangikhuluma ukuzima ikhuleka. Namhlanje ngidayisela ama-sweet Valentine now. Cha ngiyabonga ngale maswidi. Hayi sokulele ukuthi uyathenga noma kubami ikuzeni ukwazi. Like drugs. Yeah, little pink
Mafuna umuntu wakho akuspoil usebenzisa lona leli white. Mafuna umuntu wakho ukucela imali hayi ushumi. I think I'll take the pink. I also deserve the soft treatment. Kulungile thatha. Khumbule-ke uleke ulihlephula phakathi wafudliwa wafudliwa umuntu wakho after 2 days buzothenga amanye. Okay, ngicela ushintsha. Ushintshe into angeke uzuyithole after come. Ngiyinkinga singawuya nanini mina manje nganebonisa